Yebo, sanibona. Ninjani? Ngiyaphila. Ngiyaphila. Sibonga guys ngokuba la. All new subscribers, you are welcome. Mfoka Mkhonza again no. Ngiyabonga guys ngokusupport channel ngayo yonke indlela. Ngithangidlulisa nje i-update yokuthi namhlanje njengoba kuyi-Tuesday 1 April 2025 lapha eMbombela eMpumalanga province ubaba uZuma ukhona noma ngazi ke uhamba ne-leadership angazi kodwa nje ukhona ulampumalanga ubaba uZuma uzomitha i-leadership yaseMpumalanga na wonke ama-structures akhona eMpumalanga. So isizathu esikhulu sokuthi ngenze le video le ukuthi kube nezikhalo eziningi eMpumalanga ukuthi i-leadership ye-MK Party ibonakala idonsa iy'nyawo noma ihudula iy'nyawo uma ngabe kufanele izolungisa izimo zaseMpumalanga. We've been waiting for too long since last year ukuthi ubaba uMsholozi eze eMpumalanga azohlangana nama-leader. Kodwa njengoba besibona-ke bekuloku kufakwa kama-leadership njengoba kulungiswa ama-structure. Njengoba manje nje sesinayo i-detachment yaseMpumalanga namanye ama-leadership akhona ngaphansi kwayo. So kuningi okusazolungiswa. Ngibonile-ke nasey'thombeni lapho uMsholozi eshuthile noma ethathe iy'thombe no-former convener waseMpumalanga uMama Mary Phati. Okusho kona ukuthi imihlangano lo uzobe uhlanganisa naye umama uMary Phati okuwukuthi waxoshwa ku-MK Party kodwa osaphethe iy'khiye zasebhenki le-MK Party eMpumalanga. So ngicabanga ukuthi kubaluleke kakhulu ukuthi le meeting lena silandele ukuthi kuzokwenzakalani kuyo. So besiloko sibheka nje mhlampe senivezele ama-updates futhi-ke nani mhlampe ngendlela yenu enizobe niwathola ngayo ama-updates. Ngicabanga ukuthi nizosisherela la sikhona ukuxoxa ukuthi kukhona okwenzakalayo and all that. Sithemba ukuthi kuzohamba kahle kakhulu. Amakhomanda ahambile ayile le abaholi bethu bakhona le eMpumalanga bayohlangana noMsholozi. So in short ngizama nje ukusho ukuthi kulaba abathi iMpumalanga ayinakiwe noma kuyadileyiwa ukulungisa izinto eMpumalanga. Ngicabanga ukuthi manje njengoba sefikile uMsholozi noma ubuholi be-MK sebufikile seniyabona ukuthi hhayi ukuthi ayinakiwe eMpumalanga. Kuningi okwenziwayo kwi-MK Party. Into nje okufuna yenzeka ukuthi sibe patient silinde. Namanje-ke ake silinde ukuthi kuyohamba kanjani kule meeting. Sizoyithola i-feedback kwabayile kuyo basinikeze sibuye sixoxe la nabangakayizwa i-feedback yokuthi kuhambe njani sobazisa thina la. Yiloko nje engifisa ukusho ukuthi uMsholozi useMpumalanga namhlanje Tuesday 1 April 2025 eMbombela. Angazi noma e-stadium kodwa nje eMbombela ilapho bamithe khona bayoxoxa khona ngey'ndaba zaseMpumalanga. Yiloko nje engakusho, iyalungiswa indaba yaseMpumalanga. Kukhona ongathanda ukukuphawula ngalokhu especially uma ungowaseMpumalanga? Ngiyabonga kakhulu Mfoka Mkhonza lo niphila.